Lesi bese kuyisikhathi sokugcina sika-Oscar Pistorius njengomuntu okhululekile. Ngemuva kokuqulwa isikhathi eside, leli icala liphelele lapha. Mr. Pistorius, please rise. The following is what I consider to be a sentence that is fair and just both to society and to the accused. Count 1, culpable homicide. The sentence imposed is a maximum imprisonment of 5 years. UPistorius uphinde waxabezwa esinye isigwebo esilingisiwe seminyaka emithathu maqondana nokuqhumisa isibhamu endaweni yokudlela iThashasi eGoli konyaka odlule. The loss of life cannot be reversed. Nothing I say or do today can reverse what happened to the deceased and to her family. Hopefully, this judgment on sentence shall provide some sort of closure. Umndeni wakwaSteenkamp usemukele isinqumo senkantolo. Barry, do you think this was adequate? We're satisfied, Nalini. Ngokomthetho, lo msubathi uzokuba nalo ilungelo lokudedelwa ngoshwele uma eseqede izinyanga ejele. Lokho kuzomenza akwazi ukuba aqedele isigwebo sakhe ngaphandle eboshelwe endlini. Kodwa umbuso aweneme ngesinqumo sikaMehluleli uThokozile Masipa sokukhipha phambili uPistorius ecaleni lokubulala. Manje usudlinza ngezinye izinyathelo. So at this point, the decision whether to appeal or not has not been taken, but we hopefully they will be able to do so within 14 days. Seqala isahluko esisha empelweni ka-Oscar Pistorius. Inzuzo nodumo lwakhe kwezokusubatha sekuzokuba yizeleze njengoba kusukela namhlanje esezochitha izinsuku zakhe ejele.